Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. So bephinde benze njalo abakamseleku uMakhumalo noMacele nohlelo labo elithi ezomshado. So into eyenzakalayo bazosiza abantu ngezomshado. Cha bengeke ngayibali le ngoba mina ngitoxic nabantu futhi abatoxic ngibuye ngibalalele ngesinye isikhathi kodwa ningayithathi serious yonke into engiyishoyo. Kunabanye abathi-ke hawu bazokhuluma ngezomshado kanti bona behlaliswe phansi kwi-meeting batshelwa nge-girlfriend. Manje bazothi kahle kahle bazothi nabanye abamukela izimo ezinjalo. Hayi, i-TV show Uthando Nes'thembu benza lokho okufuneka ukuthi kwenziwe Uthando Nes'thembu. Ezinye izinto eziseceleni nazo zihamba ngomgudu wazo. Asiyibambe kanjalo. Ngale kuThando Nes'thembu kunedrama yakhona mase kuthi olunye uhlelo oluseceleni nalo luza nezinto zakhona. Hayi-ke ithuba elihle lelo siyababongela amakhosikazi u-third wife no-first wife uMakhumalo noMacele. Awuyizwe kahle le ndaba yabo ukuthi kwenzakalani kwezomshado o ezomshado. Igama lami ngubusisiwe Mseleku, known as uMamkhulu, angihambi-ke ngedwa. Uthobile Makhumalo akamseleku lo sanibonani. Sihlangene ngendaba ezimnandi, indaba zothando, indaba ezithinta inhliziyo, ezithinta umphefumulo. Omunye uzothi, mina makuthiwa uthando kuvele kuphuka inhliziyo. Uthando angisakholelwa nje kwakulona. Uthando lungilimazile, uthando lungiphulile. Uma ngabe osamuzwa kahle kwezocansi, ezimalini zolungisa inkinga ezinjalo ezisothandweni, awuvele usithumelele inkinga yakho kule number whether nge-SMS noma ngo-WhatsApp. Sikhonela wena nawe ukhonela thina. Ukuphila kwakho uphila kuzo.